Hello everyone, welcome to Bambatha Music. We are here to update you of what was happening on Inimba namhlanje. Mhla 2 March 2026. Okay guys, isikhumbule ukuthi Inimba belisathatha ikhefu. So Inimba libuyile but alisadlali ngo-9, selidlala ngo-8. Isizathu salokho ithonga liphelile. Okay, after 2 weeks guys, okuyinamhlanje, uqhawekazi usishaya ngenye nje ibhomu. Liqala iviki. Uvuka emashidini umfana angamazi nathi asimazi. Wathi wow. Shuthi avuke khona lapho athi uyanyonyo baqhabuka umfana lona angamazi. Athi uyamkhulumisa azenze umuntu ophuthumayo aze asho nokuthi akalazi ngisho igama lakhe. Yo qhawekazi. Yini ndaba lesibulelisa ngabafana? Awumazi kodwa usuvuka emashidini amhlophe. Hayilela siyocela ivuthiwe. uLazarus nesinqanambathe sakhe nabo napha embhedeni. Kahle kahle kwenzakalani ngumama nengane? Kodwa singanakho eziningi izoloko ukhuluma ngendaba yamafa njengoba belungisela ukushada noLazarus. Nkosi yami uyambona ukuthi akafuni ukuphindwa induku eyodwa. But uLazarus uyamthembisa ukuthi kuzokwenzeka ngendlela afuna ngayo. Yena kanankinga phela uLazarus afethu vele naye iphakethe lakhe ligcwele. Uthi kuyobona uhlathi eCosmo, yo guys indlu ihlala uhlathi angeke ihlale ngisho isilwane. This ikishini izibukana ngabhodlela katshwala. Hayibo kanti uhlathi yena njalo meyigowa cabanga utshwala kuphela. Angene uNtsiki bakisa vele athi le ndlu angeke ihlale ngisho ihagu. Yo avele nje athi uhlathi awungeke phansi wena. Hayibo impela uzokumangaza. Uhlathi ngokunyamalala nje uthuba usebuse so. Sibonga kusisitsiki ngokusivezela umuzi kaThandeka noThulani guys. Khumbulani guys last season sonke besihle sekhala ukuthi kazi uThandeka noThulani abanawo yini umuzi ngoba sibabona kaThumeka okanye kaZolela. But this season isikhombisile umuzi wabo guys and muhle shemba kithi. Okusho ukuthi usisitsiki ke ukuzoxoxela uThandeka phela ngendaba kaHlathi ukuthi usephenduke iphara kodwa yena ke unayo ishelter akalona leli phara lihlala emgaqweni. Wabese ecela ukuthi akhulume noThumeka abuye. uThandeka wathi usazilile. Wathi uNtsiki uyena yedwa yini owashonelwa ingane ngoba nomthetho nayo ingane imshonelile. Umndeni wancukana uzojabela uZoleka noLazarus njengoba belungisela umshado nje. Kanti futhi bayamthanda uZoleka ngoba ubaba kaLazarus uze washo ukuthi kwakumele ashade umuntu onjengoZoleka wasekuqaleni ngoba unezimali zakhe futhi uzimele empilweni. Hayi babungaze kwazi wangena imessage kaAzande efonini kaLazarus. Hayibo nami ngize ngathi ungathi kanti uyajola yini uLazarus. Kanti chabo unomfowabo lona ukade enoqhawekazi ekuseni esithi asimazi kade noqhawekazi uthi akamazi. Bajabula abazali bakhe bembona baze bamazisa nakuzoleka ukuthi umfowabo kaLazarus. Wathi eqhamuka nje uqhawekazi wavela wayithuka wayithela phezu kwakhe okwabebhayida beliphethe belinama ice cube. For sure uyazibuza ukuthi kwenzekalani. Ngebambalani ungakhohlwa ucela notification bell no subscribe na usho umbono wakho. Ayo.